Ladies and gentlemen, Philisiwe Ntintili. She's in the studio. How are you doing? Ngiyaphila bhuti wami unjani wena? I'm cool. For the first time, we're hosting somebody from Potchefstroom? Yes, it's for the first time. Yes. Because we tried to get Mlinda, the vocalist. He's always a busy man. You know? So how are you doing? Ngiyaphila bhuti wami unjani? Awusixoxela uhambo lakho uqala lapho uthando lomculo. Uhambo lami laqala ngisemncane kakhulu. Igama lami nguPhilisiwe Ntintili ubhungane kaMthimkhulu. So ngizalelwe ePotchefstroom, but ifamily yami ise Flagstaff Eastern Cape. Ne. So ekhaya ndikhule ekhayeni lomculo. Abantu abathanda umculo and ngalo lonke ixesha xa sizolala siyathandaza. Siyacula. So we sing when we are happy and when we are sad, we sing. Yeah. Yes. Okay, so laqala lapho uthando. Laqala lapho because ngiye ngadevelopa uthando lokuba se theater. Ngiqale theater as an actress and like ucula kuyazi ukuthi theater we do ama musicals. Ngaqala lapho ngacula nga-actor and I also started traveling. So I've been to USA, New Orleans, Germany and also China. Ooh. So representing Potchefstroom in the house. Yes. Yo, man. So umculo wakho uma ubhala nge-experience odlule kuyona or is because you're talented? It's because I'm gifted. Not talented. Yes. It's a gift because ngikholwa ukuthi ngephimbo lami ngizophilisa abaningi. We understand because uma ngabe ngicula ngisuke ngidlulisa imessage, uma ngabe ngise studio ngiqale ngikhuleke kuqala ngithi inkosi njengamanje ngazi ukuthi yini engizoyicula omhla simbe yini ongiphathise yona ukuthi ngikhulume nalomuntu lo ozobelalele ngaleso sikhathi abese anginikeza ke message ngibhala sengikwi mic mina konke nje kuyazehlela ingelosi zasezulwini ziyehlisa nje. Oh, so you're going to be performing today, right? Yes. But masibuyelela uqala khona umculo uqale kuphi ke ukuthi bekubone kabantu manje ukuthi nayi lento le and ubani ukutholile? So ngiqale ngo 2020 ngisebenza no MBZ the producer owaseThekwini naye kodwa now he's based in Johannesburg. So uyena umuntu engingathi mengabe ngihlangana naye wakwazi ukuthi akhiphe lento engaphakathi kumina because bese kudala ngiqalile ijourney yami ngihambe ngihlangana nabanye producer hayi ukuthi mhlasimbe bebengekho talented but I felt like they don't understand what is inside me. Do you understand? So uma ngabe usuhlangene nomuntu ozokwazi ukukunikeza lento oyifunayo kubalula ukuthi usebenze naye. Yeah. So siyasaqala ke sakhipha ingoma yami yokuqala ethi isoka lami. And iyadlala ku MTV Base, iyadlala ku Channel O. Yeah. And also you got a video as well of the song. Yes. That single was the number 1 of the top 10 Afro. Some stage, isn't she? Yes. So now ukhulele Potchefstroom. Yes. Bakubuka kanjani abantu ePotchefstroom now? Are you one of them or is because segoli try? Siyamazi ingane kabani? Bangibuka kahle yazi even noma ngihamba estradweni because vele ngulo umuntu lowo ongekho like angisiluvanzi estradweni. Yeah. Do you understand? So ngisekulo waphilisiwa ngakoshintsha even ngendlela bangitreata ngayo isafana ekakoshintsha ngoba nama ngiyiphakamisile ngiyangikhola ukuthi umsebenzi wami ozophakama hayi mina ukuthi ngiphakame ngoba nje bangiphila nje ngiphilela abantu. Have you met Nomalanga the Flame? Have you met Penny Ntuli? Lutho. How? Ngiyafisa nje These are Potchefstroom girls, bro. Yeah. Ngiyafisa ukungihlangana nabanye. There's a news one as well there. Ukhona naila. Wangasekhaya. So guys, you must team up and be imbokodo ngale nyanga yabantu besifazana. Thina ke la ukakasi celebrate nina qala unyaka kuzophela unyaka abantu besifazana. Asinalo inyanga sithi iyo ke le nyanga yabantu besifazana. Cha. Celebrating waya. So ngathini kwimbokodo wena njengembokodo se studio right now? So nje ngingathi kwimbokodo ayibambe iqine ibambe ishisa njalo insimbi ngoba njengoba silanje sizophilisa izwe ngaphandle kwethu izwe alilutho because even no baba uma ngabe ushadile usekhaya umuzi uyama because umuntu wesilisa uthole lo muntu wesifazana onengqondo ubuhle buyaphela ubuhle buyadlula kodwa uma ngabe umile bese uyafunda ukukhuleka ukuthi in everything that you do you must put God first. Yes. Kuyimanje mina ngise Johannesburg ngiye ngathi mengabe ngihamba wathumba mntana masiguqe ngedolo sithandaza
You understand? Because uyawazi ama challenges omhlaba kuthi indlela ibuzwa kwabaphambili. You understand? Manje ngisebenza ne Deep City and also at the Black Door. Yo, so you're making money now? Ngisazama ukuvula iminyango, ngisazama ngakobi nayo imali. Okay. Yes. So let's talk about your music. Umsebenze nabo bani ke manje ingoma ziphumile, album iphumile on EP. Ubani osebenze naye? Ngisebenze no MPZ. Yeah. EP yami ebuzwa umvuzo. Ngoba ngithi ekunyamezeleni ukhona umvuzo. Kuyona yonke into oyenzayo kumele uqinisele. Kona wonke ama challenges ohlangabezana nawo. So ekunyamezeleni ukhona umvuzo. So it's available on all digital platforms. Nice one. Yes. She's here, ladies and gentlemen, representing Potchef's Tony. Kuphi kahle emakhaya? Abazali bami babase Flagstaff. Eastern Cape. Hence sometimes mangabulalela umculo wami uyuzwe isixhosa element of, isixhosa ku music kwami. Sometimes nami mangabe ngikhuluma ndibuye ndimix ndifake nesixhosa because ekhaya bathetha isixhosa. Okay. Umsolo, what is from Flagstaff, right? Yes. Okay. So you need to collab and do a song. Yes. Buyele khaya. Yes, njengengoma yami ethi ekhaya bakulindile buya. Yes. That's your song. Definitely. Go get your music. It's available on the digital platform. Philisiwe Ntintili in the studio today. So where do we find you on socials? On Instagram, it's Philisiwe Ntintili. On Facebook, Philisiwe Ntintili. Twitter, Philisiwe_Ntintili. At TikTok, it's Phili_Ntintili. Nice one. So, what are you performing for us today? We Ultimate Unplugged. Nizozwa nje mangabe singikunikeza ukudla komphefumulo. Okay. Surprise. Surprise. And thank you so much for coming to the studio. We're celebrating you today. We're live and Unplugged. Thank you. God bless you, man. Thank you so much. You too. Ngikuthembisile ngathi ngizokwenza konke okufunayo ngathi ngizokwenza intando yakho ngathi ngivunyelwe ukuphathwa nguwe ngoba nguwe noyaziyo lendlela mina ngitholi namahlange nyungale mina ngitholi namahlange nyungale hliziyo yami ngicela ungixolele hliziyo yami ngicela ungixolele ngiswa ngiphelelwa ngamandla ithemba ngiswa ngiphelelwa ngamandla ithemba ngizwa ngiphelelwa ngamandla ngizwa ngiphelelwa ngamandla ithemba ngizwa ngiphelelwa ngamandla ithemba ngizwa ngiphelelwa ngamandla ngizwa ngiphelelwa ithemba ngizwa ngiphelelwa ngamandla wakuthule phela wenhliziyo yami wakuthule phela wenhliziyo yami
Kwesinye isikhathi inhliziyo zethu ziyabalisa uma ngabe singakutholi lokho ezikufisayo kodwa kuthiwa be still and know that I am your God. My next song, ithi sithule nje siyakhala, ithi sithule nje siyalila kodwa kumele sibambelele, kumele sibambelele. Konagele, konagele, konagele. Konagele, konagele, konagele. Stulenje, stulenje sialila. Stulenje, stulenje siakala. Konagele, konagele, konagele. Konagele, konagele, konagele. Stulenje, stulenje sialila. Stulenje, stulenje siakala. Abanye abantu bathukhala kusisi. Kuningi sikuvalela ngaphakathi. Nansi indaba kasingizoyizekela bani le. Ngicela ngethulele umthwalo. Ngicela ngethulele umthwalo. Liyangisindi joka lami. Liyangisindi joka lami. Stulenje sialila. Stulenje siakala. Stulenje, stulenje siakala. Konagele, konagele, konagele. Konagele, konagele, konagele. Stulenje, stulenje sialila. Stulenje, stulenje siakala. Konagele, konagele, konagele. Konagele, konagele, konagele. Stulenje, stulenje sialila. Stulenje, stulenje siakala. Abanye abantu bathukhala kusisi. Kuningi sikuvalela ngaphakathi. Nansi indaba kasingizoyizekela bani le. Konagele, konagele, konagele. Konagele, konagele, konagele. Stulenje, stulenje sialila. Stulenje, stulenje siakala. Bomama bomthandazo ngicela nikubukele entabeni nikhuleke. Nakusizibulala nibhekila. Ukuzibulala sekwaba yinsaka vukela umkhilo wesidwabala.
ngoba lo mthwalo usala nawe Unplugged Sunday with Collen Zondo. And my next song, Buya, ekhaya bakulindele buya. Buya, ekhaya bakulindele buya, ekhaya bakulindele buya, ekhaya bakulindele buya. Ubabu, ekhaya bakulindele buya, ekhaya bakulindele buya, ekhaya bakulindele buya. Kanti kufanele senze njani na, kanti kufanele sibize bani na buya, ekhaya bakulindele buya. Kufanele senze njani na ngiyabusa ekhaya bakulindile kanti kufanele sibize bani na ngiyabusa ekhaya bakulindile Ubabu, ekhaya bakulindele buya, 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 ekhaya bakulindele kufanele senze njani na, kanti kufanele sibize mani na buya, ekhaya bakulindile buya, kanti kufanele senze njani na ngiyabusa ekhaya bakulindile buya. Kufanele sibize bani na ngiyabusa
bakulindile buya ekhaya bakulindile buya ekhaya bakulindile buya ubuya we ekhaya bakulindile buya ekhaya bakulindile buya ekhaya bakulindile buya. Sikhuluma nabo bonke laba abashiya amakhaya, abanye asazi ukuthi bayapi. Sithe ekhaya bakulindile buya. Umkhuleko wami lo, umkhuleko wami wa everyday. Ngithi kubona bonke abaflathele emakhaya, ababuye ngoba abazali balindile, bayakhuleka, bayakhala. Sithe ekhaya bakulindile buya. Ngiyazi ukuthi kunabanye abazali baba bahamba, nabo siyabakhulekela sithi ababuye, sithi buya. Le ngoma lengayibhala ngoba ngangibona ukuthi akusekho manje ngizokwenza. Ngase ngiphelelwa amandla, ngase ngingasakwazi ukukhuleka. Kodwa ngezwe izwi lithi khuphukele entabeni, umbuze, umbize uNkulunkulu wakho, ngoba kuzona zonke izimo, kusona zonke izimo uyashintsha. Lapho sesilahlekelwe ithemba, uyasibuyisela ithemba. Lapho indlela sesingasayiboni, uyasinikeza ukukhanya. Ngithi buya ekhaya bakulindile buya. Kwesinye ikhathi siyahamba uthola ukuthi ngaphakathi si-empty, sesifile ngaphakathi ngenxa yezimo esihlangabezana nazo empilweni zethu, kodwa ngalesikhathi simile sithi akubuye konke kwethu, konke okudliwe isikhonyane. Namhlanje sithi akubuye in the name of Jesus Christ. Sithi akubuye